Okhothama kuloya mfo wakashembe bese sithi inkosi kanti siyini isilo. Hey, mfo kaHlatshwayo. Thabani kunjani yaphila? Hayi we umshubo lo. Mfazi ngazomfazi lo. Ayibona umaqondana. Insizwa yakithi ngiyawuza umbuzo wakho. Inkulumo yakho yonke inhle kakhulu. Imibuzo futhi lena edinga impendulo. Ayilwisi, ayixabanisi. Uyabona? Kudingeka nje umuntu ozokuphendula. Umuntu ongalwa nawe ekubeni wena ungenalo ngoba wena Thabana awunalo ulwazi lwalento okhuluma ngayo. Yikho uyibuza, iyakudida ngoba awunalo ulwazi lwayo. Manje umuntu ongasuke alwe nawe umuntu ongenalo ulwazi naye kodwa okuyo lento noma kuzo lezi zinto engasuke alwe nawe kanti naye ulwa nawe ngoba naye akanalo ulwazi okushuthi kuhlangene abantu abanamalimi bodwa omunye mayethi azashaya phansi ngonyawo nalomunye mangabe ethi beze bexabane belwe kanti ababoni banamalimi bobabili abagcwele ukungazi. Manje ke nawe ngane yakwethu mina ngusolu right kakhulu mawubuza lembuzo vele yamdidi umuntu ongazi ukuthi kahle isilo sifunani kwaShembe. Sesize siyabhajadiswa sibhajasiselani kwaShembe. So umuntu ongazivele ufuna imdide leyo nto njengawe nje ngane wethu awunalo ulwazi lwalento ijule kakhulu lento ijule kakhulu Thabane le wena right mawuyidumelela izangoma nje nezinyanga nabaprofeti bamanga labaxhaphaza abantu ama-scammers lapho right kakhulu it's your rank shuthi kahle ngathini angazi kuthiwa ngayibeka kanjani irank yakho lapho khona ulingana nabo labo iligi yenu leyo ukuleyo league iligi right kakhulu leyo niyalingana nje vele yiko nibhudukezana lena Thabane idinga abantu abanomoya wobukhosi leyo ibuzayo ukuze bekwazi ukuphendula futhi bebe neso likamoya. Number 2, number 3 iso likamoya lambulwe bekwazi ukuqonda ezilabo abantu okuthiwa ama-eschatologians yabona le dispute abantu abagada iy'khathi zokugcina because yonke lento eyenzekayo yenzeka ngey'khathi zokugcina because nawe ubuza because impilo is confusing everyone ongenalo iso likamoya elide elambulelekile. So awuthi ngikuchazele izozibe yinde le video. Yabona ngane yakwethu inkulumo yakho yonke inhle yonakale nje lapha mawusuthi wena njengoba isilo sisuka siyokhothama kulomfo wakwaShembe ya lapho ke ikhomba kodwa ukuthi awunalo ulwazi lwalento vele ingakho uyibuza. Uyabo kahle ngane yakwethu mawubona isilo siya lapha kwaShembe sisuke singayokhothama kumuntu sisuke siyokhothama ehlalweni kulesi sihlalo esiuNkulunkulu esibizwa ngokuthi uShembe. Futhi mangabe kuyokhothama lapha suke kungayili ukuyokhothama indlulamithi uMisuzulu suke kuyokhothama ihlalo ehleli uMisuzulu esenza uMisuzulu abe yisilo suke siyokhothama kulesi sihlalo esihleli unyazi esenza unyazi lube uNkulunkulu. So lesihlalo suke siyokhothama khona le nkulumo kufuna uyiqonda ukuze ukwazi ukuyiqonda kahle but le iyokusinda kakhulu Thabane idinga ukuthi ngolunye usuku mangabe ungena umoya uvula live bese ngingena ungibuza imibuzo ngikuchazele
ukuthi isukaphi yonke lento. Ngukuchazela uthule wena du ngoba wazi lutho ngalento. Mina ngukuchazela ungibuze noma yimuphi umbuzo noma ngayiphi indlela ngukuchazela mina ukuthi isukaphi lento. Inde lento Thabani ijulile yasinda. Ididizazi lento le. Lento le yasinda le. Leyo ibuzayo. Ifuna uyibuke Thabane usuka kuluzumana. Yabo inkosi lena inkosi yabanguni ngesikhathi ngaphansi kwamantunga kusuka khona kuluzumana. Uyibuke uyidonse iza kumalandela. Uyidonse iza kuZulu. Uyidonse isuka kuZulu iyakuphunga noMageba. Uyidonse isuka kuphunga noMageba iyakundaba. Uyidonse isuka kundaba iza kujama. Uyidonse iyakusenza ngakhona. Bese ufika uyihlakaza ukuthi yonke lento yenzeka kanjani ukuze kutholakala igama elithi uShembe. Ukuze kukhulunywe ngalesi sihlalo. Singakafiki isihlalo lesehlela uMisuzulu. Singakafiki. Izwi elakhuluma kumzazela. Lathi akasuke kulelizwe labenguni. Ngoba uzothunywa ingilosi enolaka ezobusa ngegazi. Kwathi izochitha igazi, izochitheka igazi kakhulu. Kwathi manje kufuneka ukuthi ikuthinte wena mzazela lengilosi ngoba okhaleni lwakho kubeka umoya oyingcwele kaNkuluNkulu ogama lawo uShembe. Lo moya yiwo yobuya emva kokuchitheka kwegazi uzogeza bonke abantu abangenwe yimoya ngenxa ukuthi kwachitheka igazi phe kwabo. Kwabona okhokho babachitha igazi. Then kwabe sekwehla ingilosi, lengilosi eyehlela endlini kaJama isikhwaga. Sikhondla khondla, kwehla umlilwane kwehla uShaka. Wasehla uShaka isihlalo sesilo singekho. Wafika wathatha amantunga anguni iqala wawahlanganisa. Aba isizwe sodwa wajijela kukhokho wakhe uZulu. Wazothatha amanguni Debe, wajijela kukhokho wakhe uZulu. Wazothatha amanguni angamayaya wajijela khokho wakhe uZulu. Wathatha amanguni angamathonga wajijela khokho wakhe uZulu wathi nonke senuZulu. Kwasala amambonguni abaseswazini. Then uthe mangabe sekukhona lesihlalo sebehlangene wathi yena useyisilo yena uyibeast. Wathi lesihlalo lesi engihleli kuso sisilo. Kwagcwalisela inkulumo le yakhulunywa lapha kuDaniel 2 Nebuchadnezzar ebona iphupho ikhanda igolidi silver ingalo nesifuba isilver then isisu namathanga ibronze then izitho insimbi inyawo insimbi ehlangene nodaka then kwavela itshe entabeni. Lelitshe lafike lashaya kungesandla lafike lashaya yonke lento la iphihliza yaphela lento lelitshe laphenduka intaba enkulu eyangamela umhlaba. Yilesi silo ke esuke siyokhothama kuShembe kuyena Shembe wasithuma lapha emhlabeni ukuthi sizokwenza sizokwakha isizwe. Yena uShembe isihlalo azokwehlela kuso nesikhathi sokuthi umfanele makehle azothatha lesizwe asigeze ebese sithatha lesizwe sigcobe agcobele lesihlalo ukuthi lesihlala asihola umhlaba wonke. Yonke le nto ukhumbula ukuthi umalandela wayithole noQwabe abasemthandeni. Kodwa abasemthandeni uQwabe waphuma washiya umuzi. Ukukhumbule konke lokho manje inde lento man. Inde Thabane lento endiyasinda. Idinga ukuthi ngolunye usuku Thabane mawuthola ithuba uvula live. Ngoba ngiyakubona yabavula live. Yeke indaba yenyanga lezi. Into engenangqondo. Yeke indaba yezangoma. Into engayindawo. Yeke indaba yabaprofeti bamanga. Uyeke onke ama scammers. Ungene endabeni enkulu le kaNkuluNkulu nesihlalo leso kuthiwa isilo. Bese ucinge yona ngeqiniso. Ungibuze ngichazela mina Thabane. uNkulunkulu ngiphila ulwazi olukhulu Thabane. So inkulumo yakho ngiyayithanda yonke inhle. Yonakale nje Thabane lapha mawusuthi njengoba isizwe sigcogcoma nje sihambe siyokhothama kulo yamfo wakwaShembe. Bese uthi uShembe wayena Shembe lowo uyena ofanga abakhothamela isilo. Lesihlalo kuthiwa uShembe sikhothama indawo. Isona sihlalo esikhothanyela umhlaba wonke. Lokho kuzokwenzeka kahle Thabane emva kwempi. Not le mpi yamaGedoni ezoqala ngo2031 not leyo.
izolo leka 2031 ilwe for 3 years 2031 32 23 ngo-2034 iphele. Kukhona impi le kaGog weze la maGog okuyona eyosuka isihlasela ke thina ke manje lapho khona uNkulunkulu ayonqoba khona umhlaba wonke wesiwambuleleke ukuthi ushembe uNkulunkulu lesihlalo soNkulunkulu so boyenza live uze